ngangilala naye enuka ngibekezelela inye iphunga yazi iphunga lembuzi wena uzonginyela mina akubuka mami chance ya suka ngale khaya seMalawi ya so khona intombazana zemali yami manje uJanuary embalekela yabona uyidle nini imali yakho musi January yakubalekela usha December yabona empeleni nocabanga ukuthi wayengathwala ikhanda esuka ngale eMalawi ezothola intombi enje ngami la angikaze ngithande wena Silima ngangithanda imali yakho sidididi wena weza ugibela uqamu la manje imali phelile manje ngisilima mina uyakhumbula sibhedeni uthini past tense ndoda into engekho le into endala yes ngangenzela ukuthi uqaqa amaphepha bese ngishilo sidididi wena ngichazile ngathi bengifuna wenzala nempetheni lo ukhalela kamnandi umuntu lo sibhedeni yes ukuthi uqaqe imali ngangenzela ukuthi uqaqe mfethu uyafathuza wena ikho nje into yenza wena lo usho njalo yes mina ngangifuna uqaqa imali kuphela mina na buyela kini awusenamali ubroke uyinja ngake la mina zikhulumele nje iqiniso akanalutho lo akanawo stand noma adabukile ukhona uwodwa uyabona ni ande yodwa ya maningi ngithengele yena uyabona uthenga namapenti amapenti ngithengela yena kodwa sesiyabona ukuthenga mina ngihamba nepenti iyodwa manje wena ufuna ngibe nonembeza wena for umuntu osuke ngale wazoba isidididi la ufuna ngibe nonembeza angizalwa naye lo mfana mina ngibingelele mbukelo weVumani film lokhuluma uVumani atile wamhlabela ingane awusona mdoda le phansi emanguzi so yakhuba imbuye egcikeni kodwa ke yasikho lapho silala sikhona ngijabule nje kuba nawe mfowethu happy new year kuona wonke umuntu osibukele bafowethu masuke siphinda ama episode khona into esuke siyenzela ningadini uyaphila futhi ngiyaphila unjani siyaphila uba igama akubuka mami chance ya suka ngale khaya seMalawi ya so khona intombazana zemali yami manje uJanuary embalekela yabona uyidle nini imali yakho musi January yakubalekela usha December yabona ujabule kakhulu imali yami manje imali phelile manje yasekho fazi yabona kade sithandana yabona manje akangifuni imali phelile yabona kade nihlala ndawonye noma mhlambe intombi nje hayi bekuhlala ndawonye yabona kodwa jika too much yabona bese ngalezi khaya manje lapho thi kukhulile uthi ingane yami kodwa ekhamba manga bona uthi ingane yakho kodwa akuyona yakho hayi yami wena ukuzwa kanjani uthi ingane akuyona yakho hayi ukhona ubhuti wami seprofita ngale khaya ngiye ukhona ukuthi hayi lo ntombazana ukambele manga yabona ubhuti wakho uthi umprofeti prophet nampela yabona so ngikambele manga ukuthi ingane yami so ubhuti wami utshela ukuthi hayi ungangene lento le yabona ufuna undiroba yabona so manje ngiyafika lapho ngicela ukuthi mafethu ngicela umsanganisele intombi le yabona ufuna ngibuyele naye yabona yebo Africa uDecember ubunezawo uyasho ukuthi uthe uCharles igama uCharles uthi udliwe imali and intombi siyambalekela so Charles intombi okhulume ngayo uthe mongisenele isithombe ngabona ukuthi intombi sike sasaba nayo la kwiVumani film ngabe wena uyithole kanjani mfowethu nihlane kanjani naye le intombi le ngithole ku Facebook yabona ngithole ku Facebook hayi ngiyakuthanda nami ngiyakuthanda yabona sikala ukuvakashelana manje hayi mebe ngazi ukuthi ufuna imali yami yabona akangithandi yabona kudliwa imali kudliwa umuntu Africa yonke my team bengicela nje ningisondezele yena usisi asondele mhlambe nani nizomangala ukuthi usisi enimaziyo enike nambona yabona imali umxabanisa imali usathane ngempela manje awusho iyona ngithi lezayo yona le ungaza ngala nje my sister yona le intombi yami yabona iyona le uyaphila sesi uyaphila njani siyaphila Mucabanga ukubizelena ubhuti uyamazi qala ngiyalazi lelizayizayo angimazi ukuthi ungibizeleni yini nawo umbiza ngezayizayo ayibo shanga ndlele lisuka le Malawi indaba uthi ubudla imali yakhe kahle kahle wena uDecember umthembisa into eziningi
wambambisa nanebhantshi wathi mefika ngale kuwe Malawi ubhuti wakho umprofeti wamtshela ukuthi wena ngathi umbambisa ibhantshi wena. Ibhantshi lana engingakusho nje ukuthi imali yesilimi iyadliwa. Phela. Uyamuzwa uthini? Yeah, ngiyamuzwa. Uthini ukuthini ukuphawula kwakho kulento lento ayishoyo? Hayi naye uzayiza mase ekhaya uyabona. Angasho uzayiza ukhethe imali yami uyabona. Yeah. Mhlawumbe ngabe ubudla kanjani imali yakhe? Yebo uthini lona uthini amngiyizayizayo. Uthi uyizayizayo nawe umungu yale kubo. Angikaze nje ngiye ngakubo futhi angisoze ngaye ngakubo. Empeleni nocabanga ukuthi wayengathwala ikhanda esuka ngale Malawi ezothola intombi enje ngami la. Ukhona ukuthini ukuthi uyizayizayo? Abizayizayo lo usuka le ngaphandle weza ngala isilima lesisanga le ngaphandle. Yeah. Nawe silima uthatha imali yami uyize namadoda ngale isilima kanjani wena? Manje uthi zayizayo nawe zayizayo kini yabona. Angisho ukuthi zayizayo phambi kwabantu angithi ube unthanda wena. Angikaze ngikuthande wena silima. Ngangithanda imali yakho sidididi. Wena weza ugibela uqamu la. Manje imali phelile manje ngisilima mina manje. Ngikwenzeni kungasena mali? Ngikwenzeni? Ubenthandile imali kanti. Angikaze ngikuthande. Ngifuna wondle nje lengane yami kuphela. Angikaze ngikuthande. Nisuka ngale nize ngala ngithola amakhanda amakhulu ngicathi ngizothandwa. Wena yini ubumthanda yini wena? Angikaze ngimthande ngiyasho nje uyawuzwa yini wena? Angikaze ngimthande. Manje siyanjikela manje. Angikaze ngikujikela, angikaze ngiqale ukukuthanda. Ngakulinda nje ungakhela umuzi ngase ngithi fuck off hamba. Angikuthandi. You remember before? Lalela wena wakhile nangale ngakini uzokwakhela mina ngala uzibona ukuthi uyisilima wena. Sithi mangathi ngiyakubuza sune indawo engako ezakhele ilabantu. Ayiphume endaweni zami mfethu. Ngoba nalokuqala naye wamudla imali wasala kanjalo. Isibindi sakho nje sokungibiza uzongibalela amanyala. Phuma endaweni zami. Wenzelani wena amanyala? Phuma endabeni zami. Phuma endabeni zami. Wayethi ngiphume endabeni zakho kodwa ugila abantu kanje. Lento ongibuzayo na uhlangene nayo. Ungibizele leli zayizayo fanele ngabe ungibuza into eziphathelene naleli zayizayo. Uphume ukuthi ngisengidle bani yakufuna nalo. Esilongo wena ngingakakudli phuma kumina. Sengike ngakudlani wena. Why uyafuna nawe. Hayi angifundisi why ubani? Fuck off uthini wena? Uyabona ke manje ukhethe imali yami manje uyabaleka ukukhuluma kakhulu. Yeah kwafanele mina qeda imali yakho so wathi wena uyena wala mina waqeda imali yakho. Yeah ucanthi wena uzolala nami. Support pay my money. Xa uyahlanya. Please. Uyahlanya. Malini enidlile ngo-December? Too much man 10,000 rand. She take it. Yabona. Manje akafuni ukungithanda futhi balekene imali yami yabona. Uyile ekhaya ngo-December. Uyile ekhaya ubathengelile ngo-December. Yonke into ngithengelile yabona. But uqale wanikeza lo imali. Uqale unika usiye mama wami unika yena yabona. Manje uyajikela uyabona. Wabona wena ukuthi wosidididi wena wanika mina 10,000 rand wakho wayeka mama wakho. Yabona ukuthi usilima ngempela. Angithi umfazi wami usebenza uhleli phezukwayo. Manje benikhuluma kanje endlini ngoba nikhuluma lento yena nikhuluma. Akalaleli umuntu lo mfowethu. Akalaleli ufuna imali kuphela kumina yabona. Umuntu wena uyizayizayo. Uyabona ukuthi uyanjwayela. Wena uyishangani wena. Imabafo ngabe mhlambe benisebenzisa ijazi umenilala. Yasebenzisanga ijazi yabona. Bethini bethi right. Kakhulu uyambongela futhi nawe unika ama-percent. Uthi right kwamanje imali phela angazi bekuthanda imali yami kwamanje sidlani ngawe si. Usuyabona ke manje ukuthi ngidlala ngawa ngangenzela ukuthi wena wawumbongela wena. Ngangenzela ukuthatha imali. Befuna uthatha imali yami. Wayikhipha silima imali yakho. Wayikhipha inika mina. Akubona kini phela la eSouth Africa. Asisabe sophathwa yinina la. Kwamanje azonthanda manje. Wena angikaze ngikuthande. Waye ngizokuthanda manje angikaze ngikuthande. Okay mbuyisela imali yakhe ke. Ngithi ngenzelani? Ukuthi phela abe right. Khokhe imali yami hayibo. Ngidakela ngithi ngalala nawe uyasho ukuthi ngalala ngaphela. Manje kusho ukuthini ukuthi walala nawe? Uyakhokha phela wena nothing for mahala kha. Hayibo. Hayibo ini? Hayi. Buyela kini. Akona kini la ngangisanganeli mina. Manje silale mahala hanta. Umsebenzi uphelile yini bafo? Usebenza uphelile manje. Uyabona. Yaswaya baleka umuntu lo. Yeah. Yaswaya kanifuni. Before bengisebenza umuntu lo ngithanda kakhulu yeso. Every day ufike nje yami lo muntu lo. Kwamanje akafiki yabona. Manje wena usebenzi mina wayizofika endlini yakho wena wasebenzi. Awusebenzi wena. Wena zayiza. Angithi wena uzothi uzonithanda masikhathi ngishupheka uthi uzonithanda wena manje utshintsha kanjani? Manje uyashupheka ngihlangana naphi nokushupheka kwakho mina? Uyabaleka manje. Yes, angikaze ngikuthande. Ngangifuna nje.
Phela. Imo unazo ingane? Sididi khuluma. Oh mesididi mina manje. Yeah. Ngikwakhile 4 room lapho manje ngishiye ifamily yami ishupheka wena ukuthi ube right manje. Ungabi nangqondo bese ngichazile sasiqaleni ukuthi uma ungena ingqondo uvela usukele ngakini ugibele icrocodile uze ngala. Cabanga uriske ngempilo yakho. Kodwa uzokwakhela mina umuzi abazali bakho ubakhelile uyislimi uzongondlela ingane ukhalelani yini okhalelani ngoba bengilala nawe ufunani kumina ufuna ngikunike kanti bengidayisila kanti wena nothing for mahala ngale ngakini nenze njani ungasuka ngale asidayisananga la phinda khona awunawo umfazi ngale mali awo bafu anginayo manje yini indaba unganayo umfazi emali bengithemba yona lo muntu wena indaba wasiwalekini uzole kude wazothemba la hayi wathemba umuntu ongamazi hayi ngamazi ngamazi ngamthemba kakhulu umuntu manje nakho sekushintshe lezo zinto ziningi kuyena yabo yini ezinye zenzile ziningi izinto ziningi mfethu imthengele ingubo ziningi yabo ingubo zani zokulala noma zokugqoka zokugqoka yabo izinye ingubo uthengele ingane basithatha yena futhi yabona unike ingane yakhe uyabona umuntu lo so kwamanje esho njikela uthi akangifuni hey wena fanele ukukhokhela ukuba la eSouth Africa kulona izwe lakho leli yezo hayi wena uyislima wena ucabanga ukuthi uzofika la eSouth Africa uhlale mahala ukuhlala kwakho la fanele ukukhokhele musukhalela ukuthi wawungithengela ingubo zokugqoka ungayikhaleli nje lo nonsense nani la awuphindi ngani why uthatha ingubo ayithengele ingane yakhe wena uyathatha yena uyabona nginikeze yami ingane uhlangana naphi nengane yakhe ingane yami ngihlangana naphi nayo ngikuchazelile ngathi ukuba khona kwakho la eSouth Africa kufanele ukujezele awucabanga ukuthi umbukeli uzokubona njengexola ngihlangana naphi nombukeli awunandaba nakile ndaba nomakhelwane bakho awunandaba hayi anginamsebenzi nabo yes laba mabakukhokhela ukubala so manje wokugcina lo bekugcina uqana noma sazobagila angazi awufuna okay manje awusho awunako mhlawumbe ukuthi nawe makuthiwa uyahamba emhlabeni nawe bangasali benze into kanje enganeni zakho hayi mina ezami ingane ngiyahlala nazo phansi ngikhulume nazo ngibakhombise ngibatshele ukuthi emhlabeni kunje sokudingeka umuntu awubafundisa ukuqola abantu besilisa angibafundisi yes yini enye lesititi sorry ukubiza ngesititi bafu yini into enye obe nawe ulandele intombazana lesititi hayi ukuthi ngilandele intombazana ngiyaxolisa ungamlaleli lo muntu lo umlaleli bafu ngiyaxolisa yini enye beyenza nje eyiflop kuningi kakhulu awuma kuningi ukuthi bengingakunaki ke phela khuluma imali ubeyidedela sikho isidingo sokukhuluma sengidle kakhulu mfethu so nje mangilokho ngiqhubeka ngezinto ozenzile eish ngavela uyilengisa bafuna ukuzizwa ababukeli izinto asezenzile hayi njengoba ngisho nje kuningi kakhulu yeah awukwazi umthembisa uzoyana imali awo ngike ngamthembisa ngangidlala nje ngayo awufisa uke imali awo uyojala ngami angisoze ngangidlala hayibo mfethu ngariska ngempilo yakho wena ngeke phele nyaka la ngeke phele nyaka la awuvumelekile ngokuba la unawo ngisho amaphepha imina ke lo ngiyoriska ngami ngale ngobani hayi guys ngiyakwazi ukuriska ngempilo zeni man futhi sek uyawuthanda impilo yakho kodwa yes ngiyayithanda impilo yami serious yes yini bafombuza ukuthi uyayithanda impilo yakho yini ngiyayithanda mina ngeke ngimoshe izinto zami ziningi kuyena zoyenza something kuyena ngikukhombisa umuntu lo uyabona uzongiloya uzokukhombisa uzongiloya ngoba phela umkhulu wakho uyileyo nto ubuthe uyini uyisangoma uzongiloya ubhuti wakhe noma umkhulu wakhe angazi uthe umprofeti angazi umprofeti kanjani noma hayi ungisabisa ngenyoka efile uzobona kuphela nyaka le uzobona uzoba right ngizozama plan uzokugulisa wena engabe uqala ulungisa wena impilo yakho uzobulokana nami yami ngilungisile manje bafo yini inhloso wathi ufuna ukuthi nibuyelane yini noma nje wena imali yakho nje hayi mina ngifuna imali ngifuna sibuyelane yabona imali ayiyeke imali yabona uzokwenzani ungasenamali angithi awusebenzi hayi manje ngizokuthini ungasasebenzi imali le ngikunika ngithatha imali ngikunika ngithatha nayo phela manje ikhona uNkulunkulu uzonikupha manje yabona hayi indaba endala leyo wena fuseko hayibo uyosebenza iqala ngibona ukuthi usuyahola ke mhlawumbe singazama okwamanje mfethu hayibo usukubisa ngami emphakathini mama mengabuyela emsebenzini ungabuyela kuyena mhlawumbe singaxoxa bese ngishilo ngathi sidididi lesi uzoyidedela imali yakho indaba uthanda nabantu abangenamali hayibo ngizomenza into engenamali ngizomthini unayo wena imali nginayo wena uyini amalini endoda anginiki imali indoda kodwa yona yena ukuntshontshayo uyabona manje sisi yazi mina ngiqonda lento yakho uyabona ukuthi uzozuloya abantu ngenxa yokuthi uyabaqola imali zabo uthi ufuna wena yena hayi imali
Angimfuni mina, ngifuna imali yakhe, hayi yena. Akasasebenzi nje manje. Yena ufuna wena hayi imali. Hayi into engeke izenzeke leyo. Ngeke izinje yenze. Ba futhi qaqisho. Akazi ukungifuna futhi akazi ukusuka ngale azofuna mina. Ha. No, manje usutshintshile manje. Uyakhumbula sibhedeni uthini? Past tense ndoda. Into engekho le into endala. Into endala. Yes, ngangenzela ukuthi uqaqa amaphepha bese ngishilo. Bofuna wena ngichazile. Ngathi bengifuna imali. Wakwenzala nempetheni. Lo ukhalela kamnandi umuntu lo sibhedeni ngangenzela ukuthi uqaqe imali. Ngangenzela ukuthi uqaqe mfethu uyafathuza wena. Wena ikho nje into yenza. Wena lo usho njalo. Yes mina. Ngangifuna uqaqa imali kuphela. Mina nayo uyamazi amabhudu wami wona. Uyamazi amabhudu bami. Ubhudu bakho mina ngangilala nawe hayi ubhudu wakho. Imali besihlanganisa mina nawe. Hamba ubuyele kini mfethu. Buyela kini awusenamali ubroke uyintsha. Utshintsha kanjani umuntu lo? Hey awunamali ngisho ukuthi awunayo imali. Bafo kodwa woza nemali uzobona ngizoba right kuwe. Buyithengela kodwa ingubo zokugqoka bafama under. Ya ngiyithengele. Iqiniso awunawo. Khuluma iqiniso awunawo. Wena ubuzinakela mina zikhulumele nje iqiniso. Akanalutho lo. Akanawo stand noma adabukile. Adabukile. Hayi ukhona uwodwa. Uyabona ne under yodwa. Ya amaningi ngithengele yena uyabona. Uthenga namapenti. Ya amapenti ngithengela yena. Kodwa siyabona ubekuthengela amapenti. Mina ngihamba nepenti yodwa. Manje wena ufuna ngibe nonembeza wena for umuntu osuke ngale wazoba isidididi la. Ufuna ngibe nonembeza angizalwa naye lo mfana mina. Angizalwa nezayizayi mina. Wena njwayela kakhulu yeso. Ukubone nini ukuthi ngiyakujwayela? Ukubone nini? Njwayela kakhulu. Ukubone nini? Ngithe kuwena mawufika endlini namhlanje uzilengise wena. Yabona lento ekhulumayo namhlanje ngeke ngilale mfethu. Ngeke ngilale. Nisile nini? Nisuka ngale nizosiyuza ngala. Kanti usebenza kanjalo kanti? Yema baba. Mina wena unjani khuluma? Mina wasibili wasithathu abantu waroba wena. Wesibili wesithathu. Umsebenzi wakho lo. Yeah, umsebenzi wami. So what? Especially dididi eyifana nawe ngiyenza kanje. Angibi nawe neme. Mina oqala ukuthola imfazi ufana nawe mfethu. Angithi bekuthemba kanjani mfethu? Ila kufanele ulalele bekutshela abantu bethi ungabomthemba umuntu ngcono uthemba itshe. Manje emhlabeni umuntu awumthembi. Manje ngeke ngivule ikhaya. Ubungasho ngani ukuthi ngizenze? Zenze ngingakwenza. Mfethu manje awusho. Yonke lento le mhlambe ekhaya uke ubhuti wakho kuphela beyazi noma bayazi abanye ukuthi udla imali yakho usisibe uyakcrossa manje. Haya abantu sekhaya kayatshelanga lutho. Uyabona kodwa ngibona ukuthi le story le is serious kulo umuntu lo uyabona. So ufuna ukuthi ngiyatshele ukuthi unilungisile umuntu lo uyabona. So after December ubenze njani? Bewabamba ama calls akho sisi? Anzwanga? Bewabamba ama calls akho umfonela bewabamba ama akabambe umuntu. Akabambe. Ungawabamba ama calls akho mefonela. Phela nginomuntu wami mina. Manje ngizothi ngihleli nomuntu wami bengifonela ulona. Manje wena wabamba wafoni ngafonela mina wena wawuphenduri hayi. Bengifuna uzwe voice ya. Nidla kanye leni ufuna ukuzwa ivoice yakho. Ivoice yakho kuphela ekhaya ukuthi ngifuna intombi yami ngifuna uzwe voice yakhe. Akabambe ifoni. Indawo umbambe sijaza ngabe kuyiqiniso. Thathe imali akafuna ukumphendula efonini yabona. Angazi ukuthi eish iqiniso ukuthi ufuna umbambe sijaza. Kusho ukuthi niyizidididi nonke bese ngichazile ukuthi lo muntu angimthandi ngithanda imali yakhe. Umbambe enkuzi umuntu lo yezo. Mina akaze wakuthanda wathanda imali yakho kuphela. Wena ufuna ukukhulisa ingane yami ngemali yakho kuphela nje. Wena ungayikhulisa uyakuvuma ukuthi ingane useshile ukuthi ingane akuyona yakho. Uyakuvuma ukuthi ingane uzoyikhulisa. Ngizomthanda. Ndizoyikhulisa mina ngimthanda kunankinga. Hayi Nkosi yami ibhadi le usicela umlindi. Ngimlinda ini akasindaba endala le. Manje indoda yakho kuza kanjani ukuthi indoda yakho ikubuye kanje enkundleni zokuxhumana wenza into enje? Awunandaba nalokho ukuthi yakubona. Ngicasulwa yini lokho ningibiza la ukuthi bengingazi ukuthi ungibizele namhlanje kube bengazi ngaba ngizanga. Uyabona njalo usungijwayela kabi manje. Makhuluma kanje January le February yabuyela le yazi January makhwayita ngisebenza. Kodwa February mangasebenza uzobona umuntu. So yini uphi umsebenzi ade wenzana nawe? Mina ngikhanda amasofa. Yeah. Buzo uthi ngamkhandela usofa wakhe. Ya nizokwazi umkhandela. Hayi anginawo usofa onenkinga mina. Anginawo usofa wakhe. Anginawo usofa odinga ukukhandwa mina. Anginawo.
Awalahla amathuba manje indoda yakhe yakwazi ukukhanda usofa. Hayi ngihlangana naphi ukuthi wenzani anginamsebenzi. Imali enginikayo angithi qhamuka khona. Okunika imali manje khona uzobona mfethu awunayo. Ngikwenzeni mina? Okay, sisi manje awusho la serious mfethu. Uphethe ngokuthini usaqala yosebenza wena khona uzothola imali kuphela ufuna imali yakhe wena. O mhlambe lento le ngeke isenzeka uthini noma ufuna ukuthi aqala asebenze kuqala. Angazi kuyena ukuthi wenze njani zayizayi kunesikhathi singakanani buso kunesikhathi singakanani udla imali yakhe. Angazi seside kakhulu. Ngeside kakhulu yaqinisele. Wena bafo ungaboni yini ukuthi lo muntu ungaboni angithi ngiyamthanda umuntu bekwazi ukuthi yabona bebhebhe wami lo muntu lo yabo. Ubhebhe wami lo. Sebizana kamnandi yabona before. Ingabe ngifuna ukuqaqa imali. Yabo. Bekwazi ulona yini iGoldika. Ngisengeke ngalala yini wena nawe sengeke ngayidle yakho. Cha babili abantu abakhalayo manje. Usungijwayela kabi. Usungijwayela. Ngiyaxolisa yes. Yabo. Webhuti. Ngiyakuzwa mfethu usisi uthi yena akasakufuni ngoba nakho awunamali wena. So yini uzoyenza njani way-forward? Mina lento ngifunayo lapha imali nginika yena baniphe kodwa ngithuku mina yazi bayibuyese mfethu osuke ngale mali unhlanganisile yes. Nathanda. Yabona mina kodwa lento ngifunayo lapho imali menginikayo bayibuyese emuva maka ngithandanga. Imali yami yanikeza. Ufuna malini obusisipendile kuyena? 10,000. ngoDisemba. NgoDisemba. Uyibali lezinye inyanga. Hayi masiba eningi mfowethu. Yeah. Ningi ngeke bali yebo. Asikho isidingo sokuthi ufuna u10,000 ube unemali ezingaka owaspenda kumina wangakhela ngisho umuzi silima ndini uzongifuna. Hayi umuzi ngeke unuke. Sisi ukhuluma ngomuzi ukhuluma ngomuzi lo wawuthola ukhona waphindwa umuzi lo uzohamba sodayisa futhi lo muzi uzodayisa khuleka ungasuka ngale uzodayisa umuzi hayi kanti yonke wakhandele wabhuti noma mina futhi wakha extenda yena so dayisa lo muvu ufuna ukuzama customer about udayisa yabona imali yami bazoyikhokha futhi yonke into bezobuyela ngeke ngizeke izinto zami yonke into ngiyeza ukuthi ngiyamthanda yabona uyabona awubona ukuthi mfethu kumele usole umunye umuntu ozithandana naye ngiyabona wasemalawi kodwa azi ukuthi lo uthi ithando ithandwa iyafana yabona noma ubani yeah same thing yabona ma kunthanda umuntu ungasho ukuthi hayi yabona noma uthanda abantu semalawi bengiyeza izinto kuyena kuthi maybe yabona umuntu uyangithanda manje enjikela ndizowenzani ufuneka izinto zami zibuyele kumina yabona ufuna ukuthi ndizame customer sodayise imuzi lapho ufuneka uphinde ukhokhe imali yami futhi yazi ayikho into anginandaba lapho kwalowo muzi awuwazi efonini uzibona ukuthi uyisilima ngempela khona uzoyiyeka ukuhamba uthanda ndizobuza amaphoyisa ufuna ungitshela ukuthi amaphoyisa ayazi emzini wami bazowazi amaphoyisa ngiyakutshela wena ma ukhuluma kanje wena uzobona lento le nizoyithatha lento yami yonke izayizayi lisuke ngaleli zongisabisa ngala yazi yanginyanyisa lento yenzayo ubani ukwenzile izinto angithi imali ozoyithola la ayikho imali ozoyithola la lokho angene la kuwena akho imali ozoyithola la yes okay bungacasuki sikodwa empedeni nini nonke ayi fokof wena fokof hayi umuntu utshintsha kanje lo wena kodwa mfethu nawe uyekela ukuthatha imali nami niyifake emgodini sisi kodwa ubiza mina ngomgodi angisho ukuthi wena ubiza mina ngomgodi hayi bhuti ungangisukeli awuzungisusa ekhaya mina uzongibiza ngomgodini angidakela ungangidakela mfethu okay ngiyaxolisa kodwa nawe yekela mfethu yekela ukusahamba uthanda amaqola ngeke ngiphinde abantu ufana ngala kodwa nawe yekela ukuhamba udla abantu usisi lo eyipoison kanti thanda sami kunje kanti uthi uyisithanda sakhe wena uthini wena uthini naku uqeda ukungibiza ngeqola manje wena uthini hayi mina ngisho lutho guys msana ungidakela yaza ngimfuna umuntu wesilisa uyabona ukuthi uyanisabisa angikusabisi wena hey thatha imali hey chini get this kelo manje awusaba uzokuthakatha uyangisabisa lona njobe njena nje angenzani ayisuka mina zokuthakatha nampela ayawuzama hayi khuleka imali yami ukayikhiphanga hey ufethu indaba ufuna u10,000 rand kukade uspend izimali zakho kumina uzongifuna u10,000 iyona le 10,000 yenyenyisa kakhulu 10,000 le le mali nidle ngani imali yona 10,000
Angazi yena bejengani ngimsende bengikhaya yabona nangu imali ujabula iChristmas angazi yena basebenzise kanjani Uyenzeni leyo mali sisi Ayakufuni wena lokho uyithathile nawe dla nendoda yakho nengane ngithathile imali ukuthi ngiyenzeni akufuni wena ya okubalekile ukuthi imali kuphela ukuthi ngenzeni nendoda yakho ukhuluma nawe kanje hey awuphume kimi ukhuluma nawe kanje indoda wena uyindoda yami wena cha uyafuna ukuba indoda ma uthi wena umundoda yakhe futhi wena buyise imali yami angithi wena uyidile imali yami angiyona mina indoda yakhe so ukhuluma uthini kanti wena ngiyambuza ukuthi mina indoda yakho ukhuluma nawe kanje najiyela mina manje phela mina ngizwa wena uthi hey indoda uyayifuna imali yakho noma uyifuna ngiyayifuna imali yami mangisuka la ngihambe nemali yami yabona ikhokhe kancane kancane ngithi ngenzelani awungiphenduli ngithi ngenzelani jasusa ngikuthatha for ayibo yamnendaba akenze sibo akenze ngeke phela usho ukuthi uzokukhona ukukhokha ngamalini hayi ngeke ngisho into engekho ngeke ngisho into engeke ngize ngiyenze ngilalile naye lo so why fanele ngibuyisele 10,000 rand yena uzokukhokhela ulale nami kangaki wancisa futhi umuntu inkomo le yami uzoyikhokhela yena ngoba kade ngilala naye inkomo ya kaze ngimthande angithi bekuthengile insipho angithi insipho yonke into inkomo ikhokheni insipho ewasha nayo inkomo ufuna ukhokhe yini ukumthengela ngimthengela yonke into umuntu lo uza kamnandi lawo because mina yabo uthi ubunwa mnandi ugeza mnandi because of yena angicika yazi yini wamthengisa iphi insipho ngoba ekhala ngensipho kanje ayikho phela indoda sengingayizikhala ngensipho yangicika nginyanyisa imali lensipho wayithenga wena okhala ngeke kubali uningi mfowethu usipho bizayo uyabona igcobo akafuna igcobo ikhanda bumenza buka ukuthi unjani imali yami le manje awukusabi ukuthi mhlawumbe akekho umuntu osazokwenza ikhanda noma ini uzo and mawuloku ushiyana nomina lo uzoshupheka kakhulu umuntu lo ukhalila lokho yabona mumshiye awekho indoda umsizo ojula mina uthi ayikho indoda ezodlula yena yamuzwa yahlanya wena uyagula wena sise inkulu kodwa into nayo mekulandela kanje nawe ufuna ukungilandela inkulu babukeli ayish futhi sisi manje ngiyacela ukhokhe nje noma yancane ngithi ngenzelana ukazi uzongiphendule kade ngikubuza khona ngiyakwenza intembe mina ngithandi nomunye la wabuye hayi ngikholwa ngokubona ngifuna ukubona sekwenzeka ngifuna ukubona uCharles ukuthi uzokwenzani la ngangilala naye enuka ngibekezele elinye iphunga yazi iphunga lembuzi kodwa ngabekezela ngamfundisa amanzi ngamjwayeza amanzi namhlanje usekwazi ukugeza twice a day uzongifuna imali yakhe ngikusizile wena wena unganyele mina unganyele wena yeso waza amanzi ngenxa yami ukuthi amanzi uyaphuza azonyeka bengagezi nakanje bengagezi lo enuka isekwembuzi ngimbekezelele namhlanje ugeza kabili usezongifuna 10,000 angijwayeli kabi wena wena uzonginyela mina unganyele mina yeso wena usho nginuka kamnandi mengilala na bedeni manje ukhuluma kanje bethi ngisweet mina manje ukhuluma kakhulu unganyele mina yeso bethi usweet bengisweet kakhulu lo muntu lo yabona manje ukhuluma kakhulu yabona anganyela angandidakele lo muntu lo manje bafuya imali yakho wena mfowethu ubekutheni ngempela yini lebo uyiphuzile uthatha 10,000 unikeza umuntu wesifazana hayi ingami uthi hayi umuntu lo ngiyamthanda kakhulu yabona umama wakho ke wamnikeza le mali le umama ngimnikeze encane 2,000 kuphela imali eningi nika yena uyabona ukuthi ngabe uthathe le mali wayinikeza umama wakho ngcono unike umama wami yabona kodwa manje usudliwe hayi ngidiwe superbet le uyabona indile ngiluzile la uyabona so awukho lento nizoyenza kukhulu mina ngikhuluma kwami ukuthi hayi umuntu lo ngiyamfuna ukuthi siphendelane mbuyise emuva yabona sisi kodwa uyabona ukuthi umuntu lo udalile mngakanani hayi bakho umuntu amaleyo udalile mina ngimsizile lo ngamclean ukuthi akabongi phela uhlula nje ukubonga athi danki sisi ngisizile la eSouth Africa ubethi mangabe ngikhuluma naye kuphuma isitamkoko la emlonyeni ngazama ukuthi angimzame ngosweet inkosi yami ukuzabe right uhlula udanki nje lo umzama ngosweet kanjani sisi phela bengizwe iphunga eliphumayo lapha nginika usweet umthenga lo sweet uzohleze nawo ke kuphume uphunga eli-right yena singifile isitamkoko la ngenxa yemali yabo ukuthi ngizema ukuthola imali bengizobekezela bengizothini kodwa ngamgeza ke phela umucabanga siswami umuntu omile odayisayo somewhere odayisa mhlambe lapha kumo road ePoint odayisa ngekhekhe ngaphansi uhlukile yini nalo mhlambe othanda indoda
nxa ufuna imali hayi angazi angihlangani nabantu abadayisayo yeah ngakho ngibuza ukuthi udayisana angazi angifuni nokuyingena leyo eish sisami nesibindi kodwa sesakhishwane sakho cha sikhona kodwa sakho sesakhishwane sakho sine strength sakho ngikukhonzile yeso webhuti mfowethu ungaphinde udlala abantu amaqola yeso hayi ngeke ngiphinde ngeke and lo action lo ngikhombisa mina hayi mfowethu ngibona ukuthi usathana lo muntu lo usofti kakhulu wena abadingeka abantu abanjengawe la ingakho umqola sisi yeah ngabona ukuthi bulele lokho ngibambe inkozi umuntu lo ucela kunyoko umshiyele yakho nyoko la akadayisa ama drugs angimazi mazi kodwa angiboni ngoba phela akanayo imali yeah manje mfowethu kodwa uyayibona kodwa lento ukuthi isilingo vele uyiyeke lento yabona hayi manje ngizoyeka kodwa yabona webhuti ubiza mina ngesilingo wena ubiza mina ngesilingo bengingabuza eqaleni ngathi wena ufuna ukulala nami uyafuna yini ukungilala cha ngifuni sisi okay ungangibizi ngesilingo ube bengifuna buzolala buzolala nami ube bengifuna ungangibizi ngesilingo anginayo imali mina sisi ilungile phela hayi ma unemali na ufuna ukuthenga imfazi yami uthini kanti nkothi kanti nawe uyamfuna kanti mfazi hayi ngimfuni mina mfethu hayi wendaba uthi ma unemali befuna umthenga akadayise lutho akadayise magwinya umuntu lo uthi akasakufuni kodwa ne ufuna umthenga wena cha ngisho ngifuna umthenga angithengi mina so indaba ukuthi awuna imali allergic hayi ungayenze le nto lo South Africa niyabona ukuthi imali iyimpande yesono abanye bangaze bangene eweni noma emlilweni ngenxa ukuthi bafuna imali Nkosi yami seswami yeah ngoba ufuna ukuyikhokha le mali ngeke futhi ngize ufuna ukubona ukuthi uzokwenzani ngeke umfana waseMalawi uzongenzani vele unanga iminyaka hayi hlangana phi unanga iminyaka mfethu mina ngina 35 years unanga kwena umendani una 18 okay samthanda Africa yonke nibe right la nikhona kunzima bafowethu abanye bayeza abanenkinga abanye abasazoza amen